Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando ngesithemba nezingane zesithembu isithembu ke nje nokuba unfair kwaso. Ngiyaresearcha ukuthi isithembu si-unfair kanjani kuphi. Bayayibala lezi ezinye izinto lezi engakhulumi ke ngazo because bashiye le engiyibona mina inkulu. Le ndaba yokuthi kwisithembu noma u4 noma u5 noma u6 3 isithembu somjolo and mawuyimisele ozimisela ngeke kusho ukuthi phela uzoba kwisithembu ngokuthi uzongena ashadini oseshadile. Aziphathe kahle umama udade kodwa uziphethe kahle emshadweni. Isisekelo sawo siqalwe ukuphithizela. Yazi lento ngiyazama ukuyi-understand ngebuka ubunganekwane bayo ngithi yo ngoba manje la eMzumbe abakhona kukhona nje ukuthanda nesithembu la umseleke sibatshele khona kaningi ukuthi unama-girlfriends amaningi unezancinza ziningi. Usho kumakhosikazi akhe amakhosikazi akhe la athembele kuwona aloyali kuyena aziphethe kahle abambe isibongo sakhe ahlonipha nani kodwa uthi yena uyazenza izinto ezirong ngaphandle. Lezi zinto ezirong ezogcina ziba amachaphazelo abo. Yinto ethiwani ke lento ngeke ize ikulimaze umqondo, ngeke ize ku-affect lento le ngoba phela manje uthembekile endaweni enjani. Angisho ukuthi ukuba kwisithembu kusho ukuthi ungathembeki. Ngikhuluma ukuthi uziphethe kahle nje. Uziphethe kahle kodwa usendaweni la ukuba khona kwakhiwe ukuthi kushoda iqiniso kube nongaziphathi kahle because ukuba khona kwabanye kusho ukuthi khona izinto eziphukayo. Khona izinto ezenziwa sezingahambisani neqiniso. Ingakho kuba khona ukuthi sekuneyintombi nomuphi unkosikazi othanda leyo conversation nohusband wakhe kodwa zikhona. Leyo nkosikazi futhi ethi kukhona lezo zinto abe unkosikazi ukuba unfair kwesithembu. Engithengise ngiyakufuna la phansi ukuthi bakuchaza ngendlela engizwayo yinayi ngabona isingisi singafiki lapho ukuthi kahle kahle uze nje kuthiwe hey ufundisekile ubani kwasho kwacima kanjani abe kuleyo ndawo yena. Kodwa isisekelo somshado wakhe sakhiwe yini nokuqhubeka futhi njengoba nje sebekhona sekukhona uMakhwela day girlfriend useyangena noMakhwela njengoba sekungena abanye nakhona futhi kade uMakhwela girlfriend akwazi ukuthi bebebangaki abanye sebethenjisiwe nabo futhi bebezama effort ukuthi siyaphakathi ikhona imizamo abayenzayo. Kuthi kunjalo uMakhwela ezwa macela ukuthi akasalidingi ipeni. Yabo ingozi danger uzinto enjani kodwa ke lo ube khona uthi uziphethe kahle and uziphathile kahle kuphi yazi into enjengale phela lento ufana nokuthi nje uthi uhambe uyohlala emvuleni unethwe imvula uyibona emva kwalokho uphathwe yi-flu kodwa athi uhleli phandle emvuleni inetha uyibona futhi ukuthi iyanetha. Abakuchazi la ngesingisi kahle ngendlela engikufuna ngayo ngithi ngiyibuthi i-unfair lento ngeke i-unfair. Uhleli emvuleni kunethe iphelele ku so uyaphathwa yi-flu manje si-flu sikuphethe sengathi umlingo ngoba nangi ngiyawuterele sekhuluma indaba ukuthi ngibalekela ukuthi ngingaguli sengithatha lawa amaphilisi lawa. Shuthi uyazi ukuthi kunesiphithiphithi sesiphithiphithi. Umese usika yonke indawo naye futhi aphinda alinde lowo mise lowo. Khona umuntu ozoba ngumsindo ke la ngale
music wakhe ngeke ngisakwazi ukurekhoda futhi ngikhathele. Bengithi ngiyabheka la ukuthi isithembu si-unfair or disadvantages zesithembu abayibalile indaba ukujula kwayo ukuthi singabona amakhosikazi ethetha nje esukume eme ngey'nyawo uya-affect-eka ngezinto ey'ningi ngoba zonke lezi zinto awuzimemanga ukuthi zizoba ingxenye yempilo yakho. Uziphathile-ke kahle uqhubeke uy'phathe kahle kodwa nakhu lobu kuthiwa khona ubani hhayi bayahlobisa phela uma sebehlobisa bexoxe sebeyohlobisa ngokuthi khonani ini kodwa nje nayo indaba enkulu ukuthi hhayi bo ulindile lapho hlele emvuleni yanetha and iflu izoba khona ngoba phela manje ukuthi ingozi kubuka ungathi usha uqhubeke nje uyishisa isithembu-ke leso. Iyi-system le wayibona uLachonco le ndaba ukuthi i-system ebhedayo kodwa hhayi ukuthi-ke asiba-rate abantu abakhona, siyaba-rate siyabahlonipha kodwa sengibuka leyo nto ukuthi hawu lo osebhala phansi echaza ukuthi nawo ama-disadvantages esithembu akayibhali ngani le igqame ngoba phela into igqamile ukuthi labo abaphakathi amakhosikazi aziphethe kahle kuleli khaya kodwa ubaba wakhona uthini uthi ngiya noma yikuphi la ngifuna ukuya khona bengasho lutho. Hhayi ngiyafisa ukuxoxa nje energy anginayo ngivele ngizele ngikhathale and hhayi nami-ke nje udokotela wathi ngireste angiphumule kubalulekile. Manje ngithi ngiyazama hhayi bo ubuthongo bula angazi kodwa udokotela engathi unginikeza amaphilisi okuthi angilale. Isikhathi-ke guys lobu kukhathala lokhu isikhathi siyangihlula this time ngihluleke into yokumene nje isikhathi it's okay ngizokwazi ukwenza amavidiyo manje hhayi isikhathi siyanqaba. Lo 2025 lo hhayi ubuye endaweni e-wrong khona into engayiqondi ngalo nyaka lo ngoba isikhathi siyabaleka isikhathi sakhona kodwa-ke into enhle sikhona siyaphila siyazama. Ningazenze ngikhathaze sathi le ntombazane ehlezi ithi ikhathele njalo isikhathi ngihlulwa isikhathi ngizama ipleni yokuthi ngisenza kanjani isikhathi ukuze ngiqhubeke nalo mshikashika wokuhleba la nokuxoxa. Bye.